Yabona pleki intle jwang. Dijo tsa teng tsona ke sa bo top notch. Delicious shit. Ya ngiyabona yazi. And ke tshepa rona o nice. Mo nice feta dijo tsona. Ntitshela intombazana le. I only say that a ke sa tsebe na o batla. Ungenzani vele ngisuni ngihambe la? Oh, well. I will sit kantle le tsa cat alone. Ngiyadlala ibuyise ngihambe. Okay, so o tlo ora today. Suma. Sure. For battle money whatever she wants. Nanti nekote ya double cheese libya. Ngicela itapule 35. Pen. Yeah, that's all. You will understand labona. Tumlo mo iskichilo are delicious labona way. Utula taso over and over and over again. Joko. What about Table number 2, man, Joko. table number 2? Yeah. Oh. Aje twana bana o tira ideng le. Ayi liyapara mnyama. Fana nemezi senhle kanjani ithaka le. Manje ngibonisa ke gazi lami ukuthi le out le he's only here to outshine his lady. Wena ubona kanjani? Ali par lena ndo. Ene le par ngathi ngiyayicapha yazi. Uthi ngiyazela va angitshele njaya. Hayi, Anga. zazi athi bashayeleke lento zabo mfana. Awabulali. Abona awuna le nna. Kutsepisa only the best experience. Tumlo is sweet. Nice things. Tell him that's why it's Mr. Nice Things. I can't wait for one lang ala 2 years. Bona today. It's about heaven on earth. Only the best experience. The ladies are they're going to come delicious. Everything will be the best. What is it table 2? Joko bulele. Shushefa. Siyabonga. Angijoyile. Bona you deserve the best. Unaloba a single man. You deserve a Kilimanjaro, bro. About like bona nano. It's top notch stuff. What's singing? Sarah boss. Kambani ke wanyukubala nje. Awusondele kayi ungitshele kahle kambani. Le par lemnyama le lapha sibani. Kambani. Tshela the way ngisingile ngakhona lethaka lena khi. Izingcabuza nesandla lesifuba lesi. Cha kuzisali. Oh nikwatile ngalokho. Phela yangidelela lethaka lekhe. Phambi kogelwayo. Andifana ukuthi relax angizona. Relax afana. About to be wronged is nothing unless you keep thinking about it. I-choice yakho ukuthi ukwade fana kithi yabo. Wena into emele uyenze nje manje, uyela kada phakathi, phutha grand. Angithola bese uthatha nebhila ngisababhatali labantu kala. Afika. Ngiyakufila njalo. Oh, bona ne.
Says a phone call, quick phone call, ke a kgutla. Okay, baby. Netse jalo. Emergency. Aya, bona dijo, I just wanna feature ne di monate. Delicious. Hayi siyabonga ukuthi ukudla kujabulelile mfowethu. No kuyazwakala kula tapuli car wash ne. Sicela mali. Awu nanemoto. Uyatsiba a man must. Hayi. Ayindoda ngoba la uthi ubonakala umthi so grand. Wena yini uyikwatele la? Mina ngibona kahle uthi hayi kwatele nto bakuqabuza isandla. Okay, yini ungakwati? My sister. Enjoy your meal. Oh yeah, we did. Yes, siyabonga. Umuntu amsokhona ngaphandle sikhuluma ngefoni. Umuntu akho mfethu kuthi usayolanda imoto ecar wash. Imoto. Yeah. Sibheke nge-Uber la. Yo. Hayi ngimthi ngize kuwe ngithatha amabhili angithatha phela. Hayibo ibill, angishanga ibill. Kanjani my sister ngoba thi ngizolanda ibhili ende wena ngeke uhambe la ibhili ngaphuma. Angiphisanga imali nje. Wena uhlangane kanjani le accident mfethu? And I met this guy on IG yazi. Bekamhlophe, jikijikiseka so. Yeah. Abo mina ngabe kuthiwa ngu. I think ngizoyithatha njenge red flag serious. Yeah. By the way ngiyabonga yazi, ungisizile yazi. Ya kodwa hayi ayikho into eshintshile kulokho. Nama ngisayifuna imali yami. Mancane. Hello? Yeki. Ndoda ungaphiki ukuthi ngibona abantu lana sibani. Ikhamba ntwana yami. Bona le out le ishiyelo yagelda e-restaurant. Hayibo. Uvana wena. Ila epark notimake nokumaka le out lena ndoda. Nothi ngitshela. Ngiyakutshela wena phuthuma uze la epark uzozibonela sibali. Awe. Yena kuphi sengizindaba ezimnandi. Ayibona la uthi agule usho ukuthi uthole ku-IG ithola imhlophe manje semnyama. Yeah. Nakho phela itholakala le mapark and manje seyibambe linye imama kada. Hayibo mfana ngithola kabi yazi. Mayisimelen asabe. Hayibo. Ngiyifuna imali yami njani? So, what's your favorite book? I don't read books. Hayi mo. King manje batla ditaba lo ibana no abalo sabala. What makes you think that I'm a reader? Masaza, madam. Are you obvious? I can't see properly. That is why I'm wearing them. You see? I like it like this. About true definition ya blind date. You're crazy. Aye. But you're so lena king. We thought turn into a death date. Don't say that I can't take it. Mare. Oh, wow. Serious. Iwena siphephe. Ngahlala ngithola amasimba wena ne. Ungishela phaya e-restaurant yiwa angani ma uthi ngibhadela ibill. Wena ubhizana nentombazana. Ngahlala ngithola amasimba wena ne. Yazini, ungithemisa izulu lomhlaba lana kanti wena ubhizana nentombazana. Yazini, have a great day. Manisa. Ke motlile hantle. O mosile ko restauranteng a sena le tšhelete o patala bill. You blindly had her. We say, have a great fucking day. Ska ntloela hampi wena just because I left it doesn't mean o tshwantse o etse di jokes ka blindness yaka. O ntloela hampi. I guess that girl was right about you. Ntabi. Che, man ke ntonyane nyane. Ntabi. Hayi ntwana ngiyabona mfana. Uqinisile yazi. Abona mina izinto engayithani ngoba isoka lamanyala. Buka nje lento lamanyala kuwo lo mjisa manje. Bani. Simpilo phela nje. Ndoda. Phela kasi bazokufundisa ukuthi ube isoka lamanyala bese uqoda ubiza ungwana ngesijanga maqoda kumdlalo. Ila sekaza fucked up fana. Sigcina ukudlalwa wena sibali. Bheka manje le out sihleli one la. Awunibona ukuthi wenze njani ngalongwana lo. Mlana ntamakana chance no. Landa boy. Cala wena boy.
Mara ngimtshelile ne? ngiyabona uzumthela nangamanzi. Hayi. Looking for the right, baby, doing right, that history. Akodwa ntokazi, ngiyabona ukuthi ukwatile yabo. And I understand ukuthi why ukwatile. Kodwa-ke, nayidinga le mali yabo. Ngoba phela kumele ngibhadale irenti la ngihlala khona. Sihlala nobani? Ngihlala ngedwa la ngihlala khona. Ngihlala nobani? Angihlala ngiwami, sokucabangani? Ngicabangana nemali yami. Ngiyadlala. Kodwa ngiyazi-ke phela ukuthi ufuna sihlale ndawonye mhlawumbe uma kuthi angiphosisi yabo. Kodwa-ke la ngikwazi ukuyenza le nto leyo. Angikakabi nje nalolu gqozi lolu ukuthi ngahlala nomuntu. Ngisadinga nje ispace sami. Ngithanda ukuthi ispace sami sibe occupied manje. So nje into engayenza nje manje ngikukhapha la ohlala khona. Just nje kuswela nje imali yami. Okay. Sahani. Zokulandela. Imali yami madoda. Yesu. Akutshela ngithi amasondo ayajika njalo. Bheka manje. Look yourself, bro. Njayami, letha la ngibuyisela lesixoxo sakho. Okay wena. Okay wena. Okay utsongisina so. Mthabi. Yile abantu abamabodwa kanti. Mthabi. Tsamaya man. Fuck off. Tsamaya le ka order. Soka. Nana ko nqenga. Soka. Thank you.